Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kube injabulo yodwa uqweqwe lomsakazi ULinda Sbiya lubuyela emsakazweni emva kwesikhathi eside lwaduva ekhaya. Lolu qweqwe lomsakazi oladuma kakhulu emsakazweni ukhoze FM ololaziwa nguMr Magic. Uphinde wathola ithuba eliyingqayizivele lokubuyela emsakazweni. Usezoshayela uhlelo lasekuseni emsakazweni Imvula FM kusukela ngo6 kuya ku9 njalo ekseni. Imvula FM umsakazi ozimele ozenze endaweni yase Newcastle. Kanti ke bathu qala ukusakaza ngomhla ka1 kuApril yena lihlabani somsakazi. Ekhuluma nelinye lamaphephandaba uthe ngijabule kakhulu kuphinde ngibuyele emsakazweni. Ngizokwenza ke uhlelo lasekuseni kanti ke ngicabanga ukuthi nabantu bazolijabulele kakhulu. Ngizophinde futhi ke ngitrain noma ngiqeqeshe abanye abasakazi abeza ngemuva njengoba ke ngaziwa kakhulu njengomsakazi onolwazi olunzulu. Ithe kulomsakazo sizoletha indaba ezishisayo futhi ezinomsoco njengoba abantu abaningi basakwazi ukwethula indaba ezinomsoco. Uthe iphupho lami ukuthi ke ngihlale nje isikhashanyana kuona lo msakazo isikhathi esingangenyanga ezintathu. Kanti ke umsunguli lo msakazo umngcabo yahlehla Dlamini uthe ukhethe yena ULinda Sbiya njengoba ewuqweqwe lo msakazo onolwazi olunzulu. Uthe akangabazi nezenezo ukuthi umsakazo uzowuthatha ubeke kwelinye izinga. Abantu ke bathi abasakwazi nokulinda ukuzwa sona lihlabani uqweqwe lo msakazo. Bafethu ke mina ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section asivele siyiqede ekhona kwi-comment section le ndaba.